Ngiyababingelela abazalwane egameni leNkosi Jesu Kristu. Amen. Bantu abasha, ngithanda ukuthi namhlanje ke niphendule lo mbuzo othi uJesu ungubani? uJesu ungubani? Kaningi uma ngabe sikhuleka sithi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Why? Ungubani? uJesu ungubani? Ngifuna ke sibheke lapha ya uMatthew chapter 22 sifunde uverse 44. Uverse 41. Uthi laphayana besabuthene abaFarisi, uJesu wababuza wathi, nithini ngoKristu na? Uyindodana kabani? Bathi kuye, ekaDavide. Wathi kubo, pho uDavide ngomoya wambiza kanjani ngokuthi inkosi? Ethi inkosi yathi enkosini yami, hlala ngakwesokunene sami size sibeke izitha zakho phansi kwezinyawo na. Bese uverse 45. Ngakho ke uma uDavide embiza ngokuthi inkosi, uyindodana yakhe kanjani? Kwakungekho obengamphendula ngezwi emva kwalolo suku. Akwabe kusabakho umuntu onesibindi sokumbuza lutho. Ngiyaye ngithi ke bantu abami, izinto zikaNkulunkulu azibufuni ubungqeqe benyama. Izinto zikaNkulunkulu they are too high ukuthi ungazi-understanda ngengqondo yenyama. Ingakho kuye kube khona abantu abazama uku-interpreta izwi ngokwemfundo. Naloko kuyenzeka ke. Kodwa la ngifuna ukuveza ukuthi uma usufuna ukwazi izinto zikaNkulunkulu, sewufuna ukwazi izimfihlakalo zakhe. Kukhona izwi bantu abami elithi izimfihlakalo okufihliweyo kungokaJehova, bese kuthi okumbuliweyo kungokwethu nabantwana bethu. So there are so many secrets uNkulunkulu azigcinile yena. Ake sithathe njengosuku lokufa. Akekho umuntu ophezulu kwenhlabathi ongazi ukuthi uyofa. Kodwa kuyisikrithi kaNkulunkulu leyo ukuthi uyofa nini, ufa kanjani, ufelaphi. Into nje simple nje leyo ukuthi bonke abantu bayazi ukuthi bazofa, kodwa bazi ukuthi kanjani kuphi makwenzenjani. Ngobani? Kuyimfihlakalo, imfihlakalo kaNkulunkulu leyo engembuliwe kithi. Ubobona ngoba noma sekuthiwa umuntu segula kakhulu, angeke ukwazi ukumqedela.
uthi hayi ngoba namhlanje usegule kangaka izinsuku ezingaka, hayi asemqedeleni ngosuku oluwukuthi nilwazi usuku lwakhe lokufa, angeke nikwazi ukwenza njalo. Omunye kwala sekuvalwe amehlo kuthiwa ngeke kuse, amana lulame ngempela. Kade sekunqunywe nenzuku ukuthi hayi ngeke sasurvive lo, amana survive ngempela futhi, ngoba kunezinto eziyimfihlakalo kaNkulunkulu. Bese-ke lithi izwi kaNkulunkulu-ke okwembuliwe kwembulelwe thina nabantwana bethu. So it means la entweni zikaNkulunkulu kunezinto uNkulunkulu azithi keep secret for himself, bese esithi co ngezinto thina esizosizakala ngazo thina nabantwana bethu. Manje ingakho kubalulekile ukuzalwa kabusha, wemukela uJesu abe inkosi nomsindisi wakho, bese ubhajadiswa ngomoya oyingcwele. Kuzoba khona-ke manje izinto ezambulwayo kuwe zambulelwe wena ukuze zosiza nabantwana bakho. Abantwana bakho kakushiwo abavundle esibelethweni sakho nasokhalweni lwakho, kushiwo abantu basemhlabeni, ukuthi wena mase kukhona lento ombulelwe yona usuzoyidlulisela nakwabanye. Kunjenganayo-ke le ndaba yokwemukela uJesu yembulwa, ingako ilokhu idluliswa ukuthi hayi uboka uziphi isikhathi ulalele bese umemukela uJesu. Kukhona ezweni kaNkulunkulu lapha kwizenzo la kukhona othi ngiphenduke kanjani ngingashunyayizwanga. Uyambona ukuthi lo muntu loyo uphuma discharge, uthi okay ngiyezwa kuthiwa kuyaphenduka, kodwa manje angikaze ngitshelwe umuntu mina lonto yini ngona lokho. Manje nake ingako kukhona abantu abambulelwa imfihlakalo yokwamukela uJesu ukuze kuzosizakala labantu abasho kanjalo. Kulolu suku-ke uJesu uyababuka abaFarisi, usebabuza indaba nje kaKristu ukuthi ungubani. Basho ukuthi uyindodana kaDavide. Hayi uJesu amanabona ukuthi hayi kunzima-ke la. Labantu ngempela abana-clue, bacabanga ngengqondo yenyama. Nanokuthi bekuvele kulokhu kushiwa ndodana kaDavide, ndodana kaDavide, ndodana kaDavide. Abasabheki manje ukuthi yebo-ke uyindodana kaDavide, kanti yathini imbhalo? Angithi phela khona abantu abahlala phansi bayifunde incwadi, bayicwaninge uhlamvu nohlamvu nohlamvu nohlamvu. Kanti imbhalo yathini? Imbhalo yakuveza ukuthi umsindisi uyovela enzalweni kaDavide. Iyakuveza lokho imbhalo. Kukhona la kuze kuthiwa kuyokuvela ihlumela esiqini sikaJese. So manje i-bloodline e-physical kaJesu indlu kaDavide, yebo. Kodwa manje kwase kuba nale mfihlakalo ukuthi yebo i-bloodline ngokwasemhlabeni kuyoba ngapha ngokaDavide. Kepha kuyobe kuzosetshenziswa ngokukamoya. Manje nake yonke lento ifanele iqashelwe
Manje uJesu uyababuza on this particular day, ungubani? Ungubani? Ngelinye ilanga uJesu futhi wakwababuza lento abafundi bakhe. Wathi abantu bathi ngingubani? Wayesephinda futhi ebabuza-ke uma sebemtshela ukuthi abantu bathi ungubani. Wayesethi nina-ke nithi ngingubani? Nangempela-ke uma ngabe enesebesho bephendula ngendlela abaphendula ngayo, useyaqhamuka umfundi kaJesu uthi wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. Ilokhu-ke okwadalela ukuthi lo mfundi kaJesu, uJesu besethi phezu kwaleli dwala yokulakha ibandla lami. Angeke ukwazi ukwenza izinto zikaNkulunkulu noma ungafunda kakhulu, uhlale eBible school iminyaka, ungambuleliwe, ungamazi ukuthi uJesu ungubani. Noma ungaba igagu lemvelo, kodwa angeke ukwazi kusiza umuntu ngobugagu bakho bemvelo ngezwi likaNkulunkulu uma ngabe ungazi ukuthi uJesu ungubani. Unina kaJesu uMaria uqobo, ngesikhathi ezokhulelwa uJesu, watshelwa kahle ukuthi lokhu azokhulelwa ukamoya, uzokhulelwa ngokukamoya. Wadonsisana nengilosi, wadonsisana naye, wagcina esarenda ethi makube kibi njengokwezwi lakho. Uma sekwenzekile lokho, wayesihlala noJesu, wamkhulisa njengomntanakhe. Kodwa one silly day, nangu uJesu sebehambe naye, uJesu sefike esala ethempelini. Uyahamba unina kaJesu nezixuku lezi ayehamba nazo, wazi ukuthi uJesu khona la phakathi kwabo. It was at the age of 12. Mase thola unina kaJesu ukuthi hayibo uJesu akekho la phakathi kwethu, sebeyaphuma bayomthungatha, bamfica usethempelini. uMaria uselibele ukuthi ungubani lo mfana. Yebo okhulelwe uye, yebo unceliswe uye, yebo wakhuliswa nguye, kodwa ungubani? Mase mfica laphana usemthethisa nje isintu ukuthi thina nabafowenu sesehle senyuka sikufuna selibele ukuthi uJesu ungubani. Bantakwethu sinayo inkinga yokuhamba noJesu size simkhohlwe ukuthi ungubani. Sigcine sesifuna ukumremote, sigcine sesifuna ukumshayela umthetho, sigcine sesifuna ukuthi yena ezwe ngathi ukuthi sifuna ukuthi kwenzekeni. Kanti ungubani? Kanti ungubani? Haleluya. Ungubani kanti? Abafundi bakaJesu basemkhunjini naye, kuvuka isivunguvungu, bayamvusa. Uma sesithulisile isivunguvungu, sebebuzana bodwa futhi bona, kanti ungubani lona? Haleluya.
Wena-ke njengoba ungena uphuma endlini kaNkulunkulu, njengoba uma ehlweleni ufakaza uthi usindisiwe, njengoba uma ushumayela ivangeli uthi uJesu ngubani, awusolibele yini ukuthi uJesu ngubani na? Unina kaJesu mhla kuphele iwayini emshadweni nasekhaya usemshayela umthetho, uyena osewungreqe osemtshela ukuthi iwayini seliphelile njalo. Uthi uJesu, mame ungene ngani kokwami na? Bantakwethu, ngiyafisa ukuthi uJesu singamjwayeli, akasiyena umngani wethu, akulona futhi igama eluship line, umsindisi lo wezimpilo zethu, umlamleli wethu lo, umhlengi wethu lo, umhlobo wethu lo, indodana kaNkulunkulu le, izwi likaNkulunkulu leli. Haleluya. Akukho okuphezu kwenhlabathi okungavelanga ngaye, yonke into yavela ngaye. Asikumenza uJesu abe igama nje eliyigxatshana nje, elishibhile nje. Nenkambo yethu ngokunjalo, njoba sithi samemukela waba inkosi nomsindisi wethu, ibehavior yethu, ulimi lwethu, ingqondo yethu, inkambo yethu, even indlela ogqoke ngayo ayiveze ukuthi wena wamemukela uJesu waba inkosi nomsindisi wakho. U-under his control. Akuyena o-under your control. uJesu ocontrola wena, akuwena ocontrola yena. Hallelujah. Mazi ngempela uJesu ukuthi ungubani, ungakhohlwa futhi. uJesu ilona oyobuya ngelinye ilanga, okuyoba nenhlokomo enkulu mhla ebuya, ezolanda labo abane-stamp of ownership, ezolanda labo abamemukela ukuthi uyinkosi nomsindisi, ezolanda labo abangasebenzisanga ingqondo ukuthi uyingane kaMaria noyise wakhe uJosefa, ezolanda labo abadela ukuphila kwabo ngoba bazi ukuthi ukuphila kwabo kufihliwe kuJesu, kuyokwembulwa mhla uJesu ebuya, mhla imizimba yabo iguqulwa. Mazi uJesu, musukulibala, musukulibala. Usuku nosuku empilweni yakho khumbula ukuthi uJesu ungubani, ungalibali njengoMaria. Wathi ngoba imtete emhlane wakhe emncelisa amabele akhe wagcina sekhohliwe ukuthi uJesu ungubani. Nawe ukujwayela kwakhe endlini kaNkulunkulu nokugqegqemuka kwakho ushumayela akungakwenza ukuthi ukhohlwe ukuthi uJesu ungubani. Nodadewabo kaLazaro bake bakulibala ukuthi uJesu ungubani. Asimosukulibala. Kukhona iculo lasewesele engilithandayo elithi mangingozeli inkosi yami phakathi komsebenzi wakho, uthi ithemba malihlale nami, lixhase imizamo yami. Zama ngokusemandleni akho ukuthi ungakhohlwa ukuthi uJesu ungubani. Odadewabo kaLazaro bake bakhohlwa.
Kwanje mase kuthiwa uLazarus sefile, usegqitshiwe, uJesu mayefika ngokwabo babengasamdingi. Basebelibele ukuthi uJesu ngubani. uJesu ungukuvuka nokuphila. Our resurrection sisesandleni sikaJesu. Ukuphila kwethu kusesandleni sakhe. Ingakho uJesu eyiveza into ofuna kuzemva kwaMakazidele. Ukuze ingqondo yakhe ingeze ukumdominate, imtshela ukuthi umfana nje kaDavid lo, isizukulwane sikaDavid nje lesi, usisingane kusizixaka. Kanti mawusuzidelile, ingqondo yaba transformed. That is when la uzohlala uhluze kahle, wazi kahle ngisho emoyeni wakho ukuthi uJesu ukuTrinity, uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu umoya oyingcwele. God is in control. Jesus is in control. Umoya oyingcwele is in control. Ingakho uJesu uma ngabe sehamba uthi ngizonithumelela the helper. Naleyo helper akayithumelele noma ubani. Akayithumelele noma ubani. I-helper uyithumelela labo abasamkhumbula ukuthi ungubani. Umsindise wezimpilo zabo. Ngaphandle kwakhe bangenze lutho. Bese instructor-ke uHoly Spirit ukuthi uzongigcinela lapho, uzongilidela lapho, labo uzobatshela iqiniso lapho, uzobaguide lapho. Hallelujah. Ngakho-ke umuntu omusha asingaqeqemuki kakhulu, singazi ukuthi uJesu ngubani. Asingaqaduluki kakhulu, size sikhohlwe ukuthi uJesu ungubani. Igama leli elingaphezu kwamanye amagama, alikho elinye igama elinikeziwe ebantwini. Noma abantu bangabiza izingane zabo ngoJesu, ba-right, babuswa yikungazi ukuthi uJesu ngubani. Ngakho-ke nakule ntambama cela sikhuleke. Baba onamandla bonke, yise weNkosi yethu uJesu, wawubuka umhlaba, wawubuka ungelutho umhlaba, sewucwile esonweni. Usuhlala phansi necabinet yakho. Izwi kaNkulunkulu lisho liyasho ukuthi ingelosi zabheka phansi, zabona ingelosi ukuthi angeke zikwazi ukuzotakula lo mhlaba osunje. Kepha yasukuma indodana yakho yathi thuma mina. Baba, siyakhuleka kule ntambama egameni likaJesu, ukuba izingqondo zethu zivume, inhliziyo zethu zivume ukuthi wazisukumela yena, wathi thuma mina. Nkosi, siyabonga ukuthi wadela ubukhosi bakho, ingelosi zonke sezibheke phansi, kepha wasukuma wena wathi akuthume wena. Baba, siyakhuleka egameni likaJesu, okuyigama lona lodwa osinikeze lona. Wazi wathi Nkosi, uma sihlala kuye namazwi akhe ehlala kithi, wathi siyothi noma masikhuleka uyosinika konke uma nje sikuncenga ngegama likaJesu. Kuyena kukhona konke, kuJesu kukhona konke. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga, siyakudumisa, siphakamisa ubukhulu bobukhosi bakho,
sithi konkulunkulu bonke akekho onjengawe. Hlala Nkosi usikhumbuza ngisho ebuthongweni bethu ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi wabantu bonke, ukuze ukuthi laba abamamukelayo babizwe ngabantwana bakaNkulunkulu. Amen.